Uyabona ke le hayi ngiyayithanda impela ke le nendlela nje yabona indlela nje kuvela ngawo umqhebo oveze ngayithanga nalapha phezulu nami ngiyayithanda ngoba uyabona futhi iyawuveza nomzimba iyakwazi uveza ukuthi ume kahle kanjani yabona ngoba phela sineyintombi eme kahle kabe ngiyacabanga izobafanele neqolo nje yabona ifika intombazana manje inkinga ubani uzosithungela lento imina akusekho afanele sithole umuntu wangaphandle fanele kube umuntu oyi-understanda kahle lento habe ukwazi nokuthunga hayi bo ngiyathunga mina uthi bethu okuvila nje ngiyathunga mina hayi wewe woman of many talents impela makathi hayi bo ukwazi nokuthunga ngiyathunga hayi impela hayi komele nje impela sinike wena ngoba uyayi-understand and uyayibona nangendlela esiyifuna amen basabani amen masibisi amen mfundisi ninjani siyaphila njani siyaphila Sizofika. Hayi sinomfundisi kunedatshana nje olisheshayo besifuna ukuthi sikubonise lona ukuze nawe wazi ukuthi konke nje izokwenzeka la ebandleni. Sengihamba ngiyakhabuzela phela ngiyacanta lapho ngizokuthiwa umfundisi uyangicela e-officeini lakhe. Hayi impela nje impela. Sesithe ukuhlala phansi ke noma kathanje sabo sathi uxoxa sibuka indaba yoniform enganza sesonto lamantombazana sithi hayi sesicabanga ukuthi ngempela kube khona ushintsho nje esingalenza ku-uniform yengane wasiyabona hayi cha ayisebenzeli lekho ayisebenzeli sihlale phansi masibise sabonisana ukuthi kunenkinga ekhona inkinga isekutheni izingane zamantombazana zala ebandleni zinalento ukuthi azishadi kunabantu abada unqobile emngakana nje memka akashadile kuzobe manje sayibuka lento sathi yazi khona izingane zala ebandleni zabafana ezibathathayo abafazi kodwa zibathatha ngaphandle uyambona nje lo ubheka umuzi leyangane eyimele kahle lisebenza kahle ikade shada ithatha intombazane yangaphandle engasonti la ebandleni sase sayibona lento ukuthi indaba ilapha endleleni abaqoka ngayo abantwana abakuleli bandla iuniform yabo hayi yazi ukuthi umfundisi uthe mase yisho lento nami ngafele ngayibona inkingi lapha kuuniform indlela baqokuse kwezalukwazi bagugile ngabona engeke kumele nje phela sithathele inyathelo lento ngambiza ke uma kathala ngathi kunjani mase wathi hayi mfundisi angiyiboni inkinga sabe sesiyangena ke la khona uGoogle la ku-internet sathola impela nje nayi nje impela iyona uniform esibonze ngayifanele ingane le abolena ke number 1 yinhle impela yinhle nje uyayibona kodwa uma into masibisi inhle Ndami ngikhaze kanjalo la. Kuphela ngababazi, kuphela ngabangala kathi hayibo. Hawu! Izulu le. Izulu lo. Hey. Wemfundisi ngiyajabula ngawithanda nawe. Yey. Wo, man. Hawu. Ngithanda lento. Niyabona lento enikhethela ukuthi njani? Inhle nje masibisini ephambene lana. Buka nje umqhewu. Awuthandi lo mqhewu wena. Njengoba inomqhewu osuka lezansi uyofika loveza umsuzo entombazaneni. Hambi. Wemfundisi. Wemakatha. Umsisi wakho nihlangene ngani lana? Silungisa ibandla phela, silungisa ibandla. Ngeke sayithele niyalungisa leli bandla noma niyalixova, niyaliqeda, niyalonani, niyalibhidliza nje, niyaqeda ngalo. Siyalaka. Mengabasa nifike entsheni, hayi niyaqeda ngalo nganza kwethu. Siyalaka nesihlale nezingquthu. Masibithi, yabona nje lengubo. Iyintsha mengathi uyithatha uyibiza nomhlangano sibantu abamthini la. Zingajabula kabi ngoba isikhathi sazo nendlela yakhiwe. Uyayibona nje impela uthi hayi cha. Ingane nje impela lezi ezisencane zingangena kahle kabi kule. Ngeke ukhishwe lemijiva abayigqokayo ngathi yamaHebheru. Hayi cha ngeke. Yini lo ngale ya uniform emathi angichazela. Ungaze nje ubuza. Hayibo ngoba ngathi izalukwazi nje. Iyabafihla nanemizimba yabo ngiyengibuka ingane omine enhle nkosami enhle. Yazi umine enhle uzumbone mase egqoke esedolobheni umi kahle. Isinqa sikamine enhle mina ngisibonje esontweni. Fanele isinqa sivele entombini. Ngiyayibona lo. Hayi ke phela uzandile. Istudio bheka usuka sambo wentombi. Qede ndomboza ngale latshali. Hayi nazi nangiqeda amandla. Yabona nje lengubo izomveza kahle nje umqhewu wakhe nalapha ezulu. Makatha umdala kangaka uvalele nomfundisi la e-office. Nibuka lezi zinto nikhuluma ngalezi zinto bese lezi zinto zi-right ukuthi zingaqoka ingane ebandla. Yini ephambene lana? Makatha awuyibona ukuthi lento irongo njalo nokuthi iphambene. Irongo lento. Umfundisi usemncane ingane le makatha. Wena umdala, umfazi omdala. Fuze ngabe uyakwazi ukubona into eyiphutha. Iyiphutha lento ukuthi umfundisi ahlale nalele khuzana nale computer la yakhe la aloke evulana nalezi zinto avulana unqunu lo muntu. Cha. Nanokuthi ke Masibisi into efanele uyazi ukuthi izingane zabafana manje ayisafani nezaqala. Abafana bamanje bafuna ukuthi into umuntu mabezomthatha baqale bembone ukuthi kanjani. Umfana akabona ama hips.
Ngibona ngakubona itha. Uvela uthenga ingulube nje sana ungayiboni. Unganothi imbala njani? Oh, uzama ukungitshela yona mfundisi ukuthi awuganiwe njengoba ufuna ukubona izingulube ziphuma emasakeni. Uvela uzoshada kanjani? Ngoyibona ushada kanjani ntombi engayazi. Phela nje efihliwe kulwa muphe. Mhlawumbe ushade nomuntu mhlawumbe uneshwapha nje. Uyayibona? Uyazi ikhona indawana engiphatha kabi ngawo. Ukuthi umntanami ufika la. Ngakubona njengomntwana okholwayo. Futhi ngiyazisola ukuthi ngavumelana ukuthi uzohlala nalo mfazi ngoba mina ngiyamazi. Wena uyingana umazi. Uyabona manje? Uyancenga kancane. Uyabona ushanga uthashilana ubheke esihogweni. Uhamba naye lo. Uyasazi. Ukubelesele ngemuva. Uloku ethi hamba wena. Hamba wena, hamba. Ukemva kwakho ukubhekise esihogweni. Kancane kodwa vele wena waseqalile ngifika ukwaze wavumelana nayo. Yonke into engiyishoyo uyayiphikisa uyithatha uyibhekise. Yinhle kabi le wahlala noma kathi ayikho into elungayo kuwena. Ayikho into oyikhuluma lapha kulomlomo wakhe elungile. Shuthi inkinga ukuthi mangathi awubona ukuthi imqondo yami yinhle uvumelana nayo. Bakho umqondo omhle kule nto oyikhulumayo uyahema nje. Uphuphe kokugcina ncike manje. Uyabona ngikutshela. Uyabona mangaba ushintshi. Lo ukuyise esihogweni uyokufaka phakathi. Futhi nini into esengiyibonile nina nobabili nje anihlangene nje senobhuzumo. Nithunywa usathana ebandleni lethu ukuthi nizoqeda ngalo. Nifike nimtshele ukuthi anisificanga. Uyangizwana? Ngoba sinazi ingane zebandla esizikhulise kanzima wena ungekho ezoqoka lamanyala. Uyangizwa ukuthi uyamazi usathana lo. Ngesonto ngiyohlala nesigungu sebandla. Ngibatshela ukuthi wena uvalelana nomatha la ofisini lakho. Nivule lento nibona nibheka abantu abanqunula bese nikhetha ukuthi yipi indlela efana abantwana bethu bagqoke ngayo bese nikhetha lamanyana. Ibandla ngeke livume lento lo udoti. Uyabona nje ubusho nje uzohlala nesigungu. Isigungu sengisithumelelile lesithombe. Ubona ukuthi nje singakuphendula isigungu nje bathokoze egroupini yawantu. Lalela wethokozela into abayivumile. Yonke into idlula kumina mina unobhala webandla. Yabona njengoba ngingakabhalela incwadi ekhuluma ngalento leyo nto ayikakavunywa ngani yami. Sho njengoba bishop nje beyivuma. Ushutha nomkhulu. Usudlala lo. Uyangizwana? Uyangizwa ukuthi ngithini? Musukudlala. Uzophuma ngegate leli bandla. Uyothi wakutshela umama Masibisi. Uzobe lo engasakusizi ngalutho. Njoba eyimpethu ngemva kwakho. Mina yophuma. Wena? Mina yophuma. Usendleleni ehambayo. Uyothi wahamba mtshela Masibisi. Uyothi washo ubiso. Uyomkhumbula. Awunikhe for you. Yokusiza vele. Ngoba ukho nje wasestyleni ukugide. Sayisasebenza kakhulu ofisini wenkosi. Hayi. Ngoba i-right nje le uniform angiyikho into engiyibona eronge lana. Kodwa nawe uqinisizwe bakuthi makhuluma noMasibisi. Musukumvumela gibele ekhanda lakho. Hawu. Hayi. Bakwethu. Kodwa ngiyachaza nje le uniform awu. Uyabona odala lo mqhewe ngathi singathi ukunyusa kanje suthi. Kancane yabona. Kodwa into engiyithanda izobe ithungo wena. Yeah, uphansi lo mqhewe lana. Wena nje uzokwenza yonke leyo nto. Bawehlisele mina ngizonyusa. Futhi ngithanda ukuthi iqale ngeworship team mase siyifaka lapha. Worship team iqale ke sibakhele nanengoma nje ezobenza ukuthi banyakasa amathanda. Bathi khona lizovela. Ithanga lokho livela kulo mqhewe. Lokho lithi ithanga. Lokho lithi la phezulu nje. Yalibona ivele iveze idetail yamabele yonka. Plus banawo kamabele lapha. Ezothi hayi. Andisime kahle ngathi sesintweni. Hayi. Kuzofaneleka la. Yabo njalo umqondo weuniform uthi ishintsho muhle kakhulu. Muhle. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fine subscribe nina niboni. Ubakhafelani pho. Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.